Emakhosini, ninjani? Ngiyaphila mina, nikhuluma noMakhosi Mkhize lana. Ngicela ukuqhubeka ngikhulume ngekhanda labantu abadala. Ekuqaleni ngike ngakhuluma ngekhanda ukuthi umuntu onabantu abadala uhlushwa yikhanda. Ukwazi kanjani-ke ukubona ukuthi leli khanda leli eliphethe lo muntu elabantu abadala? Isikhathi esiningi ubona ngokuthi umuntu wakhona agcine ephuma umangozima, kodwa mesephunywa umangozima ubuhlungu usuke engabuzwa. Kuvele kwenzeke nje abone naye esengcolile noma awuzunuka. Leyo nto yenzeka kusukela umuntu ezelwe mawukuthi unenkinga yalelo khanda lelo. Kusukele ingane encane iyakwenza lokho kuze kube umuntu uba mdala, ube sesigabeni mhlawumbe omunye uyalungisa, mhlawumbe omunye agcine engalungisanga, omunye mhlawumbe agcine eshona. Abantu abanjani-ke abaphathwe ilelo khanda lelo? Yilo muntu okusuke kuthiwa mhlawumbe umuntu wesifazane kodwa uphethwe amakhehla. Umuntu wesifazane kodwa ungenwe amakhehla. Nabo abantu besilisa kuyenzeka ukuthi umuntu wesilisa vele kodwa uphakama omkhulu kuyena. Ikhanda elinjalo-ke leli eliphatha abantu umuntu agcina esephuma umangozima. Ngoba kukhona vele nawo umangozima okhishwa yilwane, uthole ukuthi umuntu uthakathiwe bese ephuma umangozima. Umehluko uba kephi? Uba sekutheni lo osuke eloyiwe uyadlikiza aphume igazi, mhlawumbe omunye liphuma ngamakhala, liphume nangomlomo, ligcine seliphuma ngamadlebe. Kanti lo owabantu abadala liyaphuma nje kuphela la emakhaleni futhi ubuhlungu akabuzweli. Alikhethi ukuthi liphuma ngasikhathi sini, liyakwazi ukuphuma emini, liphumelele, liphume ey'hambela, kodwa iy'nhlungu uzobe engazizwa ngaleso sikhathi. Umuntu-ke lo osuke engenwe amakhehla, isayini yokuthi ubone ukuthi lo muntu, isayini yokuqala nje obona ngayo ukuthi cha lo muntu ngoba engenwe yilobo mngoma kodwa manje futhi unamakhehla. Umuntu ukhula ngawo lowo mangozima. Isizathu sokuthi agcine eqhuma igazi, angithi umuntu usuke elule mhlawumbe ukuthi mncane. Lo muntu uzongenwa wokhokho abano-8, abano-100, abano-200 banakade bayidlulele emhlabeni. Mebeza kuyena baza nalesi sisindo lesi sabantu abadala, bafike mebehlala kuyena bayaqhwakela bese eyaqhuma ngoba basuke besinda. Lo muntu uthola ukuthi muncane yena ngokokuphila kwale emhlabeni, kodwa abantu abangene kuyena banesisindo esimangalisayo, banesisindo esinamandla kakhulu esiyisimanga. Bese befika kuyena bafike bamqhumise igazi ngamakhala.